Sicela ukubingelela. Cela ukubingelela nguMangotho Sangoma esibhulonye ezinye isibhulo amathambo uphathe ukhubala isandla sensembu sikose intambo ehlisiye bovuza amadoda. Lilatshe labathathu manzi olwandle manzi ababayo. Cha. Bengithi ake ngichazela ake ngivezela imbiza yedliso le. Masikhuluma ngembiza yedliso yiyo le yo2. Lena engapha le impuphu kusase yiyo nale ngamanzi. Umuntu mangimkhoriyela noma ngimthumelela impuphu. Yena fanele angitholele ibhodlela. Ngiyamchazela kahle ukuthi uzoyisebenzisa kanjani. Sengikhuluma nalabo engibathumelayo. Labo engibathumelayo kufanele begade ukuthi bezothola injani impuphu ifanana nale ngapha eceleni. Le ngapha eseceleni ngizobe sengiyithumela nayo. Sengisho ukuthi umuntu ngimthumelela impuphu bese ngimtshela ukuthi isebenza kanjani imbiza yedliso le. Mayise nelumbo idliso lelumbo. Yebo kukhona okunye lembiza ehamba nakho okuzokulekelela ukuthi kuphume lesilwane selumbo kuwe njengoba uphuphudla. Siyathokoza uMangotho Sangoma esibhulonye ezinye isibhulo ngamathambo. Thokoza.